Sekuphele 5.5 months selongaye ukubhema intsangu. Ngagcina ukuyibhema mid-December last year. Njengamanje it is phakathi no-May, so it's like 5 and something months. I'm getting close to half a year. Please excuse me, I know this does not sound good. Kodwa-ke, yeah, I'm going close to half a year and it's been good. Kule video ngifuna ukukhuluma ngokuthi imaphi ama-benefits esengiwabonile and impilo yami isishintshe kangakanani, isishintshe kanjani futhi ever since I've stopped smoking. So into yokuqala enkulu engiyibonele isishintshile ngami i-self-image yami. Into enkulu le, as much as kungakhulunywa ngayo kangako, kodwa indlela mina engizibona ngayo, what I think about myself has changed and improved drastically. Because uma umuntu obhemayo, or uma umuntu ophuzayo, or uma umuntu oyisigqila esithile for i-substance, or noma kuthiwa usona, umuntu nomuntu unendlela akazibuka ngayo yena ukuthi okay, imina lo, nazi izinto engizenzayo, nawo ama-strengths ami, nawo ama-weaknesses ami. And intsangu le, noma kube umuntu obhema intsangu, was my identity for sonke lesikhathi bengisibhema, was my identity. And it slowly shifted. Ngaqala ngafuna ukuyeka, yashintsha ke identity yami from being someone who smokes and who's happy with smoking to someone who is struggling but wants to quit this addiction. So njengoba sengiyekile manje i-self-image yami isi-improvile. Kuningi nje oku-unconscious okwenzakalile ekhanda lami, njengokuthi ibe kuyi-obstacle le. It was an obstacle which was in front of me, which I had to overcome, and I did. So leyo nto iya-reinforce positively ekhanda lami ukuthi oh yeah, mina I'm that guy, I am that guy, because i-challenge le bekumele ngi-overcome, and I did. Yabo, it's hard to believe ukuthi I am the same guy who was high all of the time, because i-lifestyle yami isishintshile. Even though ayishintshile drastically, kodwa indlela bese ngibhema ngayo, it was a huge part of my life. So ukususa nje lokho nje kuningi osekushintshile. You get me? I'm self-reliant now. Yabo, sengisho ukuthi I don't need i-substance ukuthi ngi-relax, for example. Sengikwazi ukuthi ngi-relax like a normal person, like wonke omunye umuntu ongabhemi, because uNkulunkulu wasidala with the proper facilities within us ukuthi sikwazi ukuthi si-relaxe, singabhemi intsangu. Because baningi abantu abasemhlabeni abaphila iy'mpilo ey'normal, even iy'mpilo ezi-stressful ukunezami, kodwa abayidingi intsangu ukuthi be-relax, baya-relaxa nje naturally. So lokho has been good. Yabo, it's like it reinforces ukuyithemba phakathi kwami. I don't need to take smoking breaks whenever I'm doing a task. Enye into bese ebiqala ukwenzeka ukuthi i-task bengifuna ukuthi ngibheme before ngiyenze, ngibheme phakathi kwayo to keep me going or to numb myself kuyona. Kodwa manje sengiyakwazi ukuthi ngisishaye isipani ngize ngiyosiqeda ngale, ngingabanga nalokho. And futhi ngeke uze ube ne-craving uma ukuthi vele awubhemi. And because like you just do the task, relax, uphumule uma ukuthi ufuna ukuphumula. Ngoba the old me, the me that was smoking, ukuphumula bengasikho ukuphumula if there was no weed. So isipani sengisishaya, sengiyasave nesikhathi uma ngishaya isipani, whether editing a video or lana or whatever it is. Enye into bengiba impatient futhi, especially uma ngiba phambi kwabantu, bengiba irritable because bese ngijwayele ukuthi ngizobhema ngesikhathi esiwukuthi, kodwa impilo ayibi njalo. Sometimes uzokustuck lathi ungaplanile ukuthi uzoba khona nabantu. Mina ngike ngistuck nomndeni wami, kodwa because when ujaha ukuyobhema uzoba impatient kwento esuke yenzeka lana, awusekho present.
awusekho present la wena usucabanga ukuthi awuba ngiyoqeda nini lana ngihambe ngiyobhema. Even though isakhona leyo impatience kumina, and I think eyesidalwa-ke angithandi ukuhlala endaweni eyodwa isikhathi eside more than I need to. Kodwa I have improved drastically. Ayikho into etheni ngisuke sengijahile, sengiyazama ukuthi ngibe la ngikhona ngingalokhu ngijahe ukuyobhema because angisabhemi. Understand leyo nto. I have no need to reward myself. I don't need to reward myself with this substance. Abantu ababhemayo bayazi-ke ukuthi ube ngazi usungashuka ubheme mawuqeda ukwenza into enkulu as a reward. Mina bengitshela ukuthi mangiphuma kugijima yabo ngathi yabo nje ngingabhema. Manje angisadingi ukuthi ngikwenze lokho, and ukugijima kwami it's not less gratifying or stimulating. Mhlambe can even argue it's more stimulating now. Kodwa sengiyagijima nje mangifuna ukuphumula ngiphumule, and that is a reward in itself. Ukwenza lama task nokwaqeda nokwaqala, attempting stuff, even failing, even making these videos. It's like angisadingi ukuthi ngizireward ngalezi zinto. Okunye okungifikelayo futhi ukuthi angisa-overthink kakhulu. Into angikwenza ucabange kakhulu. I don't even think ukuthi ngabe ngiyawenza ama-video akanjeni kube kuthiwa ngisabhema insangu. Bengizolokhu ngi-overthink ukuthi okay le video injani, bazoyithanda yini abantu kanjani. Manje kusakhona lokho, kodwa it's like akusekho strong kangako. Sekuyumcabango nje ole kude engingawu-entertain nakangako. Angisanyamalali uma ngihleli nomndeni wami. So kungcono uma ngiyila eThekwini, nakhona ngisekhaya la bengikwazi-ke ukuthi ngibheme ngiyile endlini or ngiphumele la phandle. Yeah, kind of chilled. Kodwa uma ngiyile entembisweni we don't have that type of relationship. Anginayo leyo freedom. So ngisabhema benginokunyamalala nje, ngihambe ngiyohlala ehlathini ngibheme ngedwa ngibuye. Abakusafana nakuqala bengihambe ngiyohlala amajithi usuku lonke intambama yonke kuze kube sebusuku. Kodwa nakhona sengimdala bengike ngabhema futhi ngilapha, bengilokunyamalala nje, ngihambe ngiyohlala ehlathini ngishuke ngedwa. Lokho akusekho manje, sengihlezi ngila nabo bayabona ukuthi hayi akasanyamalali, even though bengangibuzi phela. Kodwa nje uma kodwa behlupha-ke bengibuza uma ukuthi awuphumaphi, sengimele ngiqamba kodwa nje I don't disappear anymore. Kodwa sometimes ngike ngiyihalele, ngabe ngiqamba amanga mangathiwa ama-cravings anginawo 5 months down the line. Ngingize ngithi ama-cravings kodwa nje inkumbulo yayo iba khona. Kodwa because I've been there, I've done that so many times, I've relapsed and went clean for so many times, I know how it goes. Icycle yentangu ngiyayazi, I know the repercussions, and I know the way it is anticlimactic uma usuyibhema, because ekhanda njengomuntu osakwayibhema akufani njengomuntu ongakaze wayibhema. Kodwa njengomuntu osakwayibhema ngizothi ngiyibhema ingangibeki la ebengitshethi izongibeka khona, yabo, ebese-ke iyaqala phansi i-addiction yami, because ayingibekanga la kusho angibhemanga kakhulu. Ngizoqala ngiyitshela ukuthi hayi ngizobhema nje this one time, ebese nakusasa futhi ngiqale futhi ngibheme, bese and then 3 weeks later I'm back to smoking every day or multiple times a day, as I was back to square one. Yabo, I remember there was a time even ngisayibhema, it's like most ubone yahlula, you start coping, you start making these excuses for yourself ukuthi hayi vele it's not that bad, vele baningi abantu abaphumelele abayibhemayo njalo, so nami I'll make it a part of me. Ube uzwa kahle kodwa ukuthi lento ayikuphethe kahle, kunezinto ezenzakalayo kuwena ongayithandi. Mina ibingikhathaza insangu, ibingenza ngibe ivila kakhulu, ngiyilona vele kodwa ibingenza ngibe ivila kakhulu.
And even though komunye umuntu mhlawumbe ubengeke ebone cause ngikhuthele ngileli vida leli elihlaniphile into mangifuna ukuyenza ngathi ngavuka ekseni ngiyenze ngiyiqede khona ngizobe ivila kahle usuku lonke kodwa it's like bengenza u50% wezinto ebengifuna ukuzenza njengokuthi sengiqalile ngenza ama video la ku-internet even though I'm not as consistent as I want to kodwa enye into engiqhenyayo ngayo ukuthi oh I've actually taken the step. It's like it's another obstacle which was in front of me which I've overcome. Nami bengisaba ukuthi bazothina abantu uma bebona ama video I'm gonna be cringe, but I don't give a shit now. So into eyenza kwaba lula kumina ukuthi ngiyeke intsangu is changing my environment, yabo, because ngihamba ngaye emakhaya ngiye ekhaya nginelinye futhi ikhaya lento eMsweni ukuba khona nje overnight I got very little cravings, yabo. Part by the third night kusuke sengiyitshelile ukuthi hayi futhi ngeke ngisayibhema ngempela, yabo. So enye into engisizile leyo and enye tip engikunika yona if ikhona indlela yokuthi usuke la ukhona because umzimba wakho nengqondo yakho usufamile ngeroutine yakho uthi mhlambe wena mawuphuma esipanini uzodlula kaMeshent uthenge umix uthenge uRizzler sekujwayelekile ukuthi every week noMeshent usekujwayele kodwa mawuzoshintsha environment kuye ku-environment ongayijwayele ungaqala ama-pattern amasha from the get go, yabo. So quitting weed will not solve all of your problems. Enye into ke ngiyifundile leyo ebengiyazi vele kodwa I think it's good to state it again ukuthi angeke izisolve zonke inkinga onazo. Mawuthi unenkinga ye-weight, you just need to focus on your weight. Mawuthi unenkinga yemali, you need to focus on your money ukuze uyisolve leyo nkinga ukuyeka intsangu. It's gonna help, but it's not the cure all for everything wrong empilweni yakho. That goes without saying, but I feel I should say it. So will I ever smoke again? Of course I'm gonna smoke again. Of course I'm gonna get high because uNkulunkulu wayengeke eyidale lento kube kuthiwa wayengafuni ukuthi sibheme. Kodwa kwamanje angisaright okwamanje. Isifiso sami ukuthi ngiyibheme uma sengikwi-stage la ukuthi mangiba addicted kuyona futhi angibi angishawi lo nembeza lobu ngishaya ngisayibhema or ngi-addicted kuyona because kuningi ekusamele ngikwenze empilweni yami. I still have things to achieve and smoking weed slows me down. It makes me lazy. Kodwa siyeza isikhathi, everything has a time and I don't know ukuthi ngiyibhema nini kodwa angifisi ukuyibhema anytime soon. I know I have some goals I want to reach first ebese I use it to celebrate, yabo. Kona ngicabanga ukuthi I've never laughed as much ngingabhemile, yabo. The first time uyibhema intsangu you laugh ngendlela ongakazi wahleka ngayo. It's one of the greatest feelings ever. It's one of the greatest feelings ever. Kodwa I think the takeaway ngathi nama disadvantage alokho are not worth leyo feeling because leyo feeling ifika kanye kuphela. Leyo feeling oyizwa the first time ubhema awuphindi uyizwe futhi. So yeah, thank you for watching.